074 3290 149. Inamba ozofona kuyo njengamanje, inamba ozofona kuyo ucela ukuthi Khehlelezi ngicela ukuthi njengamanje ungihlolele. Inamba ozofona kuyo ngicela ukuthi ungangifoneli nge-WhatsApp call, ungifonele enambeni eyiyona ozongifonela kuyo njengamanje. Inamba ozofona kuyo ithi 074 329014. Inamba ozongifonela kuyo njengamanje, ozongithola kuyo njengamanje. Umuntu ofuna ukuhlola wherever you are. Igama lami ngu-dictionary indaba etidumdeni. Batidekile abaningi dictionary indaba etidumdeni. Nduma nyadumezizweni isihlatha somdlebe nondela mzimba bejembeja mpazone embadla dizyo zamadoda ayibomvu nabasetete nabasenyimba nemkhondo okwazi igazi indaba ikhala manje dictionary indaba etidumdeni. Sekunjalo madoda, sekunjalo madoda, sekunjalo. Kunabantu akufanele namhlanje sibasize. Ake sibone ukuthi ubani esiyombamba njengamanje ngoba isiringile ifoni sesimtholile umuntu. Ake sibone ukuthi ubani esimtholayo. Sawubona siyaphila njani mama? Siyaphila baba. Hawuyazi ngikubukile la ku live ku Facebook lapho ngajabula ukuxhumana nawe. Right mama, sikhuluma nobani okuphi nendawo? Ngikhuluma uGugu wakaSithole oseMaritzburg. Right, Gugu Sithole eMaritzburg. Right, siyabonga kakhulu. Ufuna ukuhlolela? Yebo baba, ngithi kanjalo. Lalela ke mama, uzongenzela ifavor. Uzovuma into yaziyo ongayazi futhi ungayivumi. Ungathenga amehlo ami mama ngoba into engiyifunayo ngifuna ukuzazi mase ngibheda. Uzovuma okwaziyo ongakwazi ungakuvuma, uyezwa? Yebo baba. Right, ungixolele kancane ngicela ukukhumbuza umuntu ongenayo njengamanje njengoba ngilive. Njengamanje ngilive nizokhumbula ukuthi ngithe inamba ofona kuyo 074 3290 149. Inamba ozofona kuyona siyahlola njengamanje. Into esiyenzayo siyahlola. Sine caller on the line la uGugu Sithole uthi usendaweni yaseMaritzburg. Gugu Sithole, zintathu izinto engizozisho. Uma ngihlola la Gugu Sithole, uthi umoya ngcwele kimi angikukhulekele. Mangikukhulekela ngihambe ngiyekhaya emafarm. Kodwa amafarm uthi umoya ngcwele kufanele ngifune indawo engahamba ngize ngiyofuna indawo okuthiwa indawo yaseScott. Ngibuyele emva kubo kababa, ngikhuluma ngendawo la kuzala khona ubaba wakho. Angazi ukuthi ubani oyisihlobo sakho ozalwa endaweni yaseScott. Ubaba. Lalela, uma ngifike eScott endaweni yaseScott bese ngifuna into eyithuna. Ithuna engizolifuna uthi umoya ngcwele angifune ithuna elibhalwe Thulani. Leli thuna libhalwe rest in peace 1991 14 February. Lo muntu washona ngeValentine noma wangcwatshwa ngeValentine Day. Uthi umoya ngcwele leli thuna likhona 1991. Uthi uNkulunkulu angilifune leli thuna lasekhaya. Lo muntu wawuthi mawumbiza wena wawumbiza ngobaba omncane. Baba omncane owashona ngo91 wangcwatshwa ngeValentine. Nina njalo ngeValentine kunalobuhlungu obufika kunini ukuthi eyisashiya ubaba omncane wethu futhi akashiyanga kahle. Impendulo yakho nikayitholi namanje ukuthi wanishiya kanjani. Khuluma nami ngizwe sisi. Ngikhuluma ngomhla ka14 la ngo1991 kodwa unomuntu owadlula emhlabeni othi umbize ngobaba omncane. Khuluma la confirma uthi Khehlelezi unamanga. Uthi umoya ngcwele ngikhulume kanjalo kimi ngikhulume ngoThulani. Angazi khuluma ngizwe. Iqiniso lelo baba. uThulani washiya impela ngosuku leValentine. Lalela ke nakho la ngiyakhona. Yazi bengifisa ukuthi mangithi ngiyakhuluma la ngikhulume kube sengathi namanje umndeni ukhona noma abantu basekhaya balalele ngoba kukhona indaba engifuna ukuza nayo. Uthi uJehova mayizoshona lo muntu kunezimvu ezalandwa kwenye indawo njengomuntu angathi lo muntu beka umuntu kwani ngathi naye bezama noma egangile njengomuntu angathi bekesolwa ekutshontsheni imfuyo. Angazi nami kanjani wena sisi, angazi ukuthi buneminyaka emingaki kodwa ngibamba ibirthday yakho noma ngibamba ukuzalwa kwakho. Angazi noma uzalwe ngo1985. Uthi umoya ngcwele busasemncane ngaleso sikhathi kodwa kunomsindo wasuka kwangathi kungena abanye abantu bezofuna izimvu. Kwangathi kunomnye ugogo kodwa oyinyanga washwabula wathi Thulani uyenza kanjani into enjalo kithi. Wathi umoya ngcwele kwayimanje uthi uJehova kunomuntu owadayisa imali ubaba omncane wakho wamdayisa straight. Mayimdayisa kodwa emdayisa ngento ngathi igama lemfuyo kodwa eyafa kodwa ibangwa. Ngididekile mina ngoba lo muntu uthe makadlule emhlabeni udlule ingqondo yakhe ingasasebenzi kahle njengomuntu angathi wadlula kodwa qobo kube sengathi namanje ingqomqondo awusathathi kahle. Kusuke ukukhuluma ngemfuyo ezimvu owayilande kweyindawo. Angazi ukuthi mina lezi zimvu zagcina iphelele phese shona zayapi lezi zimvu.
Zavele nje zaphela baba. Asazi ngathi zaphela kanjani. Lalela lo muntu kukhonto ayenza. Mina sisangazi 1985 mawuzalwa uthi uJehova yazi wena sisi uma wakho uthe makakhulelwa wena mayixoxela yini la ngoyokuxoxela uqoshiwe ekhaya waxoshwa uyangizwa ukuthi ngithini ngoba iyangidida lento mayenzeka ngoba mayixoshwa umama wakhe ekhaya umama wakho bekashadile noma bekazogana kwenye indawo wakhulela isise singasona esakulowo mzi wakhulelwa kwesinye isibongo wathi uMongcwele masiloko sithi siyalandela la ngizwa mina mawuloku ngitshela ngesibongo sakasithole uthi uMongcwele ngifuna abantu bakamapholo bakangcobo angazi uhlobana kanjani nabantu bakangcobo Hey baba ngizothini ingoba into zabantu abadala angizazi kahle kodwa baye basho impela ukuthi ngihlobana noNgcobo. Lalela kunento efihlwayo eyiqiniso sisokumele siyikhulume la kuwe ngoba yazi mangiloko ngikulandela le ndaba ngiyiqala emva uthi uMongcwele sisi nawe manje asikhuluma iqiniso sisi unabantwana ababili noma bathathu ake ngithi mina 2 ngime ku2 unabantu abangaki yazi mina ngizwa abantwana ababili umfana nentombazana. Yebo baba umfana nentombazane kodwa intombazane seyadlula emhlabeni. Lalela ke yazi masilandela la ngomoya oyingcwele uthi uMongcwele khuluma iqiniso sisi le ntombazana abayidlule emhlabeni uthi uJehova angibambe futhi izibongo ezimbili la mangibamba izibongo ezimbili la ngifuna isibongo sakamkhwanazi mangifuna isibongo samkhwanazi ngiphinde ngifuna ogatsheni oboya benyathi nomondlovu wena sisi uthela umntwana mayizodlula wawumkhombe kamkhwananzi kanti lo mntwana wayengowakandlovu kanti vele nawe namanje wawungekho sure ukuthi lo mntwana ngamitha kanjani ibhidani solid wathi uMongcwele wamkhomba endaweni erongo angazi ukuthi lo mntwana wamkhombapi kodwa ngizwe umkhombe emfaneni wakamkhwanazi kanti lo mntwana wayengumntwana wakandlovu kanti nina nathi kodwa qobo nizohlukana nomfana wakandlovu naxabana kakhulu kanti nixabana isisusu sibambile wagcina umntwana umkhombe endaweni erongo angazi awukhulume nami ngizwe. Iqiniso baba iqiniso yazi kwayimanje into oyifonelile manje wena sisi uthi uJehova kukhona ukukhuluma wena sisi mawuthi useMaritzburg uthi umoya oyingcwele uhlala emqashweni kodwa emqashweni ohlala kuyona amakotisha khona kini lapho uhlaliswe umsebenzi yazi ngididekile mina mawuthi uyaphuma emsebenzini angazi mawuye emsebenzini uthe mawuye emsebenzini wathola iketela lokubilisa amanzi lingasekho angazi noma ukhona umuntu onokhiye wakho yini ngoba iyona into vele ekuhlupha ukuthi ubani umuntu wathatha iketela lami ngoba ngibona kubhale Russell Hope angazi noma iketela kaRussell Hope noma elakuphi kodwa uthi uMongcwele leli ketelo walishiya ulibekile kodwa wathola lingasekho kodwa anga understand ukuthi ubani wavula indlu yami wagcina elithathi leli ketele khuluma sisufonele ini hayi asimanje ngibuza impela ukuthi la thathwa iketela lami ngaphela akekho umuntu owazokhi nala ngubeka khona akekho wazi ukuthi ngubeka phi ubani lo muntu obizwa ngoNomasonto omngani wakho sisinahlangana esitokfeleni isitokfela ongasidlali nagcina nizwana nibuye nivakashelana ubani uSonto umngani wami baba lalela yazi kuneqiniso wena sisuke wavakashela lo muntu endaweni yaseMbali akahlala eMbali lo muntu uhlala khona baba ngenzela ifavor